Inkezo. Ngenimele ngiphinda ngamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili lami igama engumfeze uNtuthuko Khumalo bathi la sibona amakomenti mawuthi usemusha kuleli khasi ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike okhulu kunako konke bese uyashare ngaza kwethu namuhla nje ngitheka ngenze nje ivideo nje nokwamavideo esijwayele ukwenza phambilini ivideo lasuke sibheka khona abaculi bamaskandi nalaba suka khona la sisho khona sithi #isuka plento la sobe sibheka khona abaculi bamaskandi kusukela nje bese bancane basafika emculweni ke ngale kokupholisa isikhathi bafethu asiqale ivideo yanamhlanje umuntu engifuna simbheke lapha sibona lapha kulesithombe khona ungizwe khona uKhuzani noDlubheka uyabona ukuthi kwakusekubi madoda insizwa zisafika emculweni lapha kusabheda sahlanganisa kusenjayana kodwa nje sibonga ukuthi insizwa sesiyazazi namhlanje kungenxa ukuthi zabekezela lapha emculweni kwaze kwafika leli zinga eseba kulo namhlanje kodwa noma zikhona ke inkinga sazi ukuthi ungizwe akasabhekani lapha noKhuzani kanjalo noDlubheka kodwa nje sibonga nje ukuthi insizwa ezagcine ziphumelela sifuna simbheke umunye ichala Halika Shafuzo uzobona la kulesithombe madoda ukuthi kwakusekubi ngempela mfethu sikhala la lisahlanganisa lapha ngicathi uyabona ukuthi la ificela nalo isithuthu nalo lacela ukushutha lapha kanye kusekubi kodwa ngicela sokukhumbula bafethu ukuthi lidlule lapha emhlabeni ngonyaka ka2018 ke linemoto zalo elinamatekisi linemoto nje izinhle lakhile lapha nemunye engifuna simbheke lapha khona igcikamelisha kanjalo no DSD uyabona ukuthi hayi nakuba khona kwasekujwayelekile endimeni omculo nakhona kwasukungcono ke lapha isithombe esingekho sidala kakhulu kodwa nje ngicabanga ukuthi mhlawumbe noma album lendala osibiza abadlwane insizwa ezazisabambisene kanjalo lapha insizwa uDSD omunye bafethu engifisa sidlulele kulo lapha umuntu encane insizwa lephansi Great Town ke siyambona into encane ukuthi bafethu wayengakakhiphi nane album lana lena eyokuqala awaduma ngayo nengoma ethi wow uthembe ngabona insizwa ayisayigijimela ko gospel lapha noJumbo basahlanganisa kusekubi yabona la newere yakhe lapha bafethu hayi yabona la ngifuna sidlule futhi sibheke lapha umnikezwa insizwa yakwangubani lapha insizwa kubo kwechala Halika Shafuzo insizwa esayibambela ku Shoprite lapha ngicabanga nasemculweni ebingakafiki lapha bengakaziwa emanga ukuthi mhlawumbe besekhona besazama nje ngamademo lapha naye nemfeze emnyama naye lapha ngathi kusandiyanyana lapha ngathi umfana wendiya ngathi umfana wekula mokubuka lapha kwakusekuncane bafethu imfeze emnyama lapha ihlanganisela naye noma esecrash imfeze lana yomfundisi odade oyiginqa uqondi ke lapha kodwa nje mawubuka ibackground uyabona lapha ukuthi insizwa ibikhiphini nayo impela lapha ngokwayo ilahlele lapha iOll Star nangomunye indlamlenze umfoka Khuzani umfoka Mpungose hayi angazi ukuthi ngizothini kodwa nalo nembona bafethu uKhuzani wayesemncane lapha nesemusha emculweni nangu uKhathide umfoka Ngobe kanjalo noMkizwe umpoka Mchunu nakuba ke base basokhozini lapha kukhona osokuhlangana impela siyazi ukuthi Khoze FM Louis hlangano enkulu kakhulu lapha nawo ngathi masungene kuwe uyibone impela ukuthi hayi amaphupho akho asefezekile kodwa kuyabona ukuthi insizwa ezazisafika lapha kakhulukazi ungizwe wayesafika lapha nje basazwana kakhulu nenkunzi ekaziwayo kwezokusakaza lapha uKhathide wakwaNgobe uTshatha isipeshetha nangu khangelani kanjalo nebhovu kaDikadika wayesekhona lapha kwi-album engicabanga ukuthi yayithi SMS ke album yango 2009 2007 mangaphosisi noma 2008 kulapho ke kodwa sokhumbula ukuthi ibhova lidlule emhlabeni ngawunyaka ka2009 sibona omunye siphethela lapha insizwa uduma kahle
umfo kaNkosi insizwa yale phansi eFryhead esigodini saseNgoje. Ngicabanga ukuthi mangabe ubona uduma kahle lapha nensizwa eyayisencane kakhulu ngalezi khathi kwaya kanjalo kuze kufike lana uduma kahle esewuduma kahle losesimaziyo njengamanje. Ngicabanga ukuthi nawe mangabe ubuka le video emlaleli lapha ekhaya uyabona ukuthi mhlambe kungenzeka unesifiso sokuwumculi njengamanje, unesifiso sokuba lapha nomdlalo weginci. Uyabona labantu babese bancane kakhulu lapha, ungaboni ukuthi mhlambe kukhona bangahle babe yikho njengamanje, kodwa mangabe ubona lezi thombo uyabona ukuthi kuyenzeka bafethu, kuyenzeka nawe nje lapho uqhubeka uphushe ngelinye ilanga uNkulunkulu uzokufezela amaphupho akho. Bafethu, bekuyona ivideo bengithe ngiyenza namhlanje just ukugqugquzela nje ababukeli nabathandi bomculo wamaskandi abafisa ukuba abaculi ngenye imini ukuthi nabo bangazibukeli phansi, ikhono labo uNkulunkulu ngelilanga angalivezela abantu. Bafethu, niphathe kahle, ningakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokukhomenta. Nibe nosuku olumnandi. Bekuyona ivideo bengihlanganisele yona namhlanje. Nibe right, nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Yabareulale lo muntu umemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila ukuthi igula likajama lichithekile.